Zingenza kwethu nakuphi nakuphi la kufinyelela khona leli khasi lethu Umtolo TV siyakubingelela. Lokubingelelayo iyona intatheli khona la kwaMhlebele ingane. Sikuphathele zona osukwini lanamuhla ezithinta isihlabani esikhulu uMgqumeni owadlula emhlabeni ngomhla ka-19 December 2009 kuMgqibelo ngey'khathi zantambama. Lesihlabani kube sekuba khona izinkulumo eziba khona. Le nkulumo iqale uSimomoza okuba inkulumo enhle kakhulu. Kodwa ngokuhamba kwesikhathi uSimomoza ube seyishintsha ngoba nakhu sekungenelela iy'ngane zikaMgqumeni esingazi noma lezi ngane bekumele le nkulumo zingayingeneleli yini na. USimomoza uveze ukuthi ucela ukuthi kube khona ama-donation yokuba kuvuswe le moto kaMgqumeni esiyibona la esithombeni okuyi-Toyota e-grey i-4x4. Le moto lena sekuyimoto efile ehleli ngale emuva kwezindlu zalapha kwaKhumalo. Sekuyimoto engesesilona usizo. So uSimomoza wayeseveza-ke iy'nkulumo zokuthi uyacela ukuba le moto ivuswe kube khona ama-donation aqalayo. Iy'ngane zikaMgqumeni ngokozalo nangokubambisana zibe sey'hlangana zenza isu elihle lokuthi makuphume i-akhawunti kabhuti wabo omdala okuwuSimiselo Mbatha. USimiselo Mbatha yena ubiza isibongo sasekhaya koma wakhe. Bebe sebecacisa-ke lokho ukuthi sonke sizingane zikaMgqumeni sibiza iy'bongo zasekhaya koma bethu, kodwa sikhethe ukuthi sihlanganise ekabhuti omdala okuyiyona le ela esikrinini ukuba kube uyena owamukela lezi mali azibheke njengobhuti omdala ukuze sikwazi ukuthi uma seyihlangene le mali sonke siyayithatha sithathe imoto ihambe iyolungiswa. Kodwa kuSimomoza-ke lokho-ke akazange-ke esebukeka njengomuntu okuthokozelayo. Ube sekhetha ukubhala i-post ehambe eyobhinqa lapha ku-Facebook. Kwase kubukeka sengathi-ke iy'ngane zikaMgqumeni mhlawumbe azowufuna umsebenzi noma mhlawumbe zingane nje ezingazami lutho. Siyazi ukuthi uSimiselo uyacula, ibhova elincane liyacula, indodakazi yebhova iyacula. Ukhona futhi nomunye-ke engimlibalayo naye futhi oyingane kaMgqumeni oculayo futhi naye, okukhombisa ukuthi ena ikhona i-way forward, ekhona indlela yemizamo abazama ngayo ukwenza impilo ukuthi bezame ukuthi ibe lula. Kube sekuvela omunye-ke owayesebenzisana noMgqumeni waveza iy'ndaba zokuthi le moto uMgqumeni wayethenga cash ngo-46,000 esuka la eThekwini engathi ulibangise ukuyolontsha i-album yakhe eyayithi Emagqumeni. Sengathi-ke le album uMgqumeni wayeyilontshela laphaya eGoli mangaphosisi. I-4x4 eli-grey eliwu-4 doors. Abacela ukuthi ena kube khona uxhaso oluzoba khona. Njengamanje iyona-ke le moto esiyibonayo elaphaya emuva kwendlu elimele ngendlela yokuthi engathi yaginqika le moto. Kushuthi umuntu owayehamba ngayo waluza i-control yayisimchitha-ke kanjalo. Abalandeli-ke emakhaya-ke bakhombise ukunganami neze ngesenzo esenziwe uMthandeni kanye noKhuzani ekubeni bona behlezi beveza ukuthi bayisibuko sikaMgqumeni ngokwezenzo zikaMgqumeni ngendlela owayenza ngayo nangendlela owayecula ngayo. Kodwa uma sekuphathelene lolu daba abatholakali bephawula, okufuze ngabe mhlawumbe nabo bagijima phambili kulolu daba, ibona abavula indlela yokuthi kusizakale umndeni wakaKhumalo noma iy'ngane zakaMgqumeni kule nkinga ezibhekene nayo. Kube sekuqhamuka-ke omunye-ke naye-ke wayesezoveza-ke imoto kaMfazi Omnyama esingazi noma ingane kaMfazi Omnyama noma ziyingane zakhe noma umuntu oseceleni, kodwa lo ufike wazoveza le moto ngenhloso yokuthi uma kuqedwa ukulungiseka le ekaMgqumeni bacele ukuthi nabo balungiselwe le ekaMfazi Omnyama ukuze iy'ngane zikaMfazi Omnyama zikwazi ukuthi nazo zibe nemoto eligugu kuzona ezikhombayo ukuthi nayi imoto kababa. Iyona-ke le moto-ke i-Cressida-ke evela la esithombeni engicabanga ukuthi i-2.1 litre le i-Cressida evela lapha esithombeni. Kube-ke sokuhlukana-ke nje imibono ngendlela okwenzeka ngayo laphaya ku-Facebook. USimiselo ube seveza ukuthi
wabhala ukuthi lapha epostini yakhe, mina angikaze ngisho ngithi ngilambile, ngipheni ukudla or ngipheni imali yezimpahla zokugqoka. Ngiyayihlanganisela njengendoda, but kwasho wena Simomoza Ndini, ngoba uyehluleka ukuba ubaba masikuhlonipha, uwena owaqala ukuthi kumele kuvulwe isikhwama semoto yebhova, wamemeza nomsweli bakubiza ngoba vele uyiphuphele nje awunakiwe. Namhlanje wena usobona ubulima kumina mase ngiqhuba into eyakhandwa uwena. I wish uNkulunkulu akhethe ngenye akuthathe ngenye imini khona izingane zakho zophila le mpilo engiphilisa yona yokuthukwa nokujajwa ngaso sonke isikhathi. Mhla ngifuna umsebenzi sengilambile ngomemeza ngithi ngisizeni, okwamanje ngisayi-afoda futhi angiphili ngokubhejwa zigwili njengani. Lena nkulumo-ke lena-ke eveze ubhuti omdala wey'ngane zikaMgqumeni okuwuSimiselo Mbatha, ekhombisa ukunganami neze ngendlela uSimomoza enze ngayo. Mina ngendlela engibona ngayo uSimomoza la kushuthi ubefuna ukuthi yena kube uyena owengamela yonke lento njengomuntu oyiqalile. Ikhona nevidiyo lapha ku-Facebook uSimomoza owaze wamemeza khona ngisho umsweli, wathi uyacela ukuthi nomsweli naye angenelele kule nto ngoba shuthi wayebona ukuthi umsweli kuzoba lula ukuthi abantu besheshe bemuzwe, besheshe futhi besize njengomuntu owaziwayo ukuthi uyasiza kakhulu umsweli. So kube-ke sokuba khona-ke lokho kungabonisani-ke ngaso linye-ke uSimomoza kanye noSimiselo, ngoba uSimomoza yena shuthi befuna ukuthi yonke lento ibe ngaphansi kwakhe, kube uyena u-leader omkhulu oyigijimisayo, kanti cha, akuze ukuba njalo. Ibhovakazi-ke okuyindodakazi kaMgqumeni naye ibe isibuya-ke nephosti yayo yathi le nto ngabe ayifikanga nokufika la kuma-donation ukube ama-royalties omculo kababa siyanikwa, sesibadala manje. Kudala kwathiwa asilinde izingane zakhe zikhule, kanti kumele size sibe ngakanani enganeni sesikhulile, azibuye iy'mfanelo namanje kubaniniyo. UMgqumeni washiya esebenzile, okubuhlungu ngoba ngathi izinto sizikhulumela manje isikhathi ubaba wahamba siyizingane kakhulu. Ngibuye la ngeviki eliphelile sifike saphosta imoto, abantu bacela bona ukuthi belule isandla ivuke ngoba kibo iyigugu, abanye abalitholanga ithuba lokuyibona ihamba umnikazi. Bacela ukuthi sivule i-akhawunti okuzo-donate-wa kuyo. Sahlangana siwuzalo webhova, sasebenzisa ekabhuti uSimiselo. Kuyamangaza-ke abantu abanye uma sebenza ihlaya bethi asiyofuna umsebenzi. Umbuzo wami ngoba izingane le-unemployment e-South Africa ngoba lingaka, thina sibaluleke ngani ukuthi ukhona umsebenzi ohlezi ulinde thina? Okunye abanye bakhuluma ngathi ukhona oyedwa wethu owaphiwa umsebenzi wawunqaba, kanti bafowethu i-donation akukhona ukuthi uma ungeke ube nalo usizo uthule, bazonikela abazokhona ngoba manje sekubukeka ngathi singamaqola siyadabukisa. Iyona nkulumo-ke lena-ke evezwe ibhovakazi okuyindodakazi kaMgqumeni-ke esiyazi kakhulu nayo eney'ngoma zayo eculayo laphana. Kukhona nje enye ecula ya-feature-risha iThole Ndidana, nakho lapho-ke okwadida abaningi ukuthi kanjani ekubeni kwaziwa ukuthi ubaba wakhe kanye nobaba weNdidane babengazwani. So lezi ngane-ke zakwazi ukusebenzisana-ke ngendlela yokuthi
bagqibe lesa sibuko noma leya picture yabazali babo yokungazwani. Ube seqhubeka-ke ethi umbuzo ube seqhubeka-ke esetheka uSimomoza wathi uwena owaqala ukuthi akuvuswe imoto wacela ubaba uMsweli wanganakwa. Uma sekucela thina sesinikwa isu eyi-scrap. Wayesebuya-ke wahamba wayophendula-ke uWelile Mchunu naye ngokuthi hlezi ethanda ukuphendula. Uma ungazi uzothini musu ukufuna ukubuka ngathi le moto othi ilele izinyoka idume ukudlula wena uze uthi sicuphe uchuku. Iyona post-ke leyo-ke ekhishwe iBhovakazi or comment ekhishwe iBhovakazi inikeza lapha uWelile Mchunu obesegagamele. Kanti i-post esusa umsindo nayi kaSimomoza, yazi kolunye uhlangothi kungenzeka nje ukuthi simpempeze mahhala kungenzeka ukuthi umngani wami iBhovu lalivele lifisa ukuhamba nezinto zalo thina sibhizi siyaphapha. Why ngisho kanjalo? It's because mungathi uyabheka akukho nokukodwa okuthinta yena okunyakazayo nokuphumelelayo. Wakhululeka ngokushiya ushuni wakhe nje kuphela ngoba waze washo kwenye iklip ukuthi bakhona abayozenza yena nangempela akhona siyawabona amaqhimlili ashaya ushuni wakhe. Akuxoliswe imimoya nje imoto ithathwe iyiswe e-scrapyard. Abasebenza kahle bezamele osimiselo umsebenzi besebenze bewuqhube umculo besebenze makuqondene bayoyishaya i-hit besebenza nampa othandazani bayishayile i-hit. Iposti-ke lena-ke ekhishwe uyena-ke uSimomoza ebhekise lapha ey'nganeni zikaMthandeni zikaMgqumeni okuwuyena uSimiselo okuwubhuti omdala walezi ngane. Le nkulumo-ke ibe isishiya-ke abaningi-ke dengwane-ke bengazi ukuthi kumele benze njani. Ube sethatha-ke uSimomoza-ke le nkulumo wayithatha wayiphosela ngala kuWelile eseyivala wathi banukele emlomo kaWelile, okusho ukuthi ubethi bathuke Welile noma khuluma izinto ezizobadicilela phansi wena Welile. Lokho kungesiyona-ke into enhle futhi engazange izifike kahle ey'nganeni zikaMgqumeni. Naye kuWelile Mchunu ube sekhwela-ke naye-ke edilika ngoba akanakho ukuthula naye uyafuna unakwa. Yilapho khona ingane kaMgqumeni emphendule khona. Ibhova elincane libe seliphendula kanje lapha kuma-comment. Ngaze ngalithanda iqiniso onalo ngempilo. Cha, ngiyakuzwa mina futhi uqinisile, ngiyavumelana nawe. Umsebenzi awuhambe phambili, sisebenzele imindeni yethu nezingane zethu ngoba sesazala sanezingane. Udumo kwesinye isikhathi liya ngenhlanhla nangesikhathi uma singakafiki esakho wovele ukhohlwe. Asisebenzeni madoda sivise imizi yobaba. Abakwethu bonke ezebhova kanye nezendidane osibali bethu. I thank you. Le nkulumo echaza ukuthi-ke kusho ukuthi bona kanye ney'ngane zendidane banobuhlobo obunabo futhi bayazwana, abanankinga, abaqhubeki nayo le mpi yabazali babo yokuthi abazali babo bengazwani futhi bengaboni ngasolinye. Ngeke ngakuveza-ke lokho-ke phambilini okube yinto-ke leyo-ke esiyibone laphana kwiBhovakazi li-feature-risha iLokhuzana Itholele Ndidane engomeni yalo kule albhamu abagcina ukuyikhipha. UNjoko-ke kube sengena-ke naye-ke wayesephawula kuNjoko wathi, naze impela nabhizi bhekeni nalawula izingane engathi khona oku-wrong ezikwenzile. Kusekuthiwe azisebenze wena nje kini noma izihlobo zakho zonke ziyasebenza yini and likhona icala uma izingane zocela and
kwawena wake wacela ukuba kuvuswe le moto waze waqondisa kumsweli. Pho kungani ingane uma zicela bese kuba ingathi sezonile noma nifuna ukuziveza emphakathini engathi ziyadabukisa azifuni ukusebenza? Mina nje lento noma ngabe uyathanda ukuphawula indlela oyiphawula ngayo ngathi awuphumi kulo mhlaba futhi akufani nawe sidalo. Mina akaze ngizwe kuthiwa donation isilicala futhi ayiphoqiwe, zaze zavelela lezi ngane. Kunini le moto ihlale ivezwa abantu bebonise ukungathokozi uma ingane sezithi zozama ukuba ilunge, mhlambe kwayona zifuna ukuzama ngayo ibhizinisi kodwa thina sithi azinganakwa. Iyona mpendulo-ke le ayithole lapha kuNjoko iHobosha Mbambo, esimazi kakhulu-ke lapha emculweni wezamaskandi. Ubese ubuya-ke omunye umculi uSibusiso esimazi kakhulu ngoCabasha, wathi Simomoza, izingane azinqabile ukusebenza, azinqabile ukuba ama-security, akukho ezikunqabile, kuphela nje zicele usizo lokulekelelwa zivuse imoto kayise okuyiyo ezizoyikhomba ukuthi nakhu esakushiyelwa ubaba lona odume izwe lonke, okuyiyona izingane ezizoziduduza ngayo njengoba zingalitholanga ithuba lokuphila noyise kodwa mhlampe imoto yakhe zizoziduduza. Nathi nje singumphakathi kuyosithokozisa ukuhlangana nayo emgwaqeni sithi nayi imoto yebhova madoda. Lena mpendulo-ke lena-ke ekhishwe uSibusiso ube seqhubeka-ke sethi, so uma uthi izingane aziyosebenza zinike phela umsebenzi, azishongo ukuthi aziwufuni umsebenzi futhi ukuvuka kwemoto kayise akusho ukuthi zizobe sezingawufuni umsebenzi, kodwa izingane ziveza okuyisifiso sazo, zacela emphakathini ukuba uzilekelele nge-donation kulaba abangakwazi ukulula isandla. Akuphoqiwe muntu, sicela sifake umnikelo nje. Uma kungaqhamuka umuntu othi yena angayithatha le moto ahambe ayoyilungisa, nalokho-ke futhi akuyona inkinga. Uma kungaqhamuka umuntu othi mina ngeke ngizidonethele lezi ngane kodwa ngingazifaka emsebenzini zisebenze bese zivusa zona le moto kayise, lowo muntu uyobe ukhulile emqondweni, ngingavumelana naye 100%. Kodwa lena yokuthi izingane aziyosebenza, nithi aziyosebenzaphi? Ukuphi lo msebenzi ohlezi ulinde zona? Ukhona yini umsebenzi osonikeziwe wona zawunqaba? Umbuzo omuhle-ke lo obuze uCabasha esimazi kakhulu njengeswidi lakamaskandi. Abanye babe sebekhombisa ukuyithokozela inkulumo yakhe-ke. Ngaza kwethu ucela ukuthi qhubeke uhlale nathi kuleli khasi Somtolo TV, siyohlezi sinithanda nina ningabethu. Sicela ukuthi sizwe ukuphawula kwakho lapha kwi-comment section.